Yes. Namuhla I'm going to teach about 666. The era of the 666. Ukuthi what system was professed by John when he spoke about the system of 666. Niyangizwa bazalwane? This teaching, it's very vast. It's very vast. It's a very vast teaching. That of which today I only want to touch a portion. Thinte nje into encane ngalesi sifundo lesi. If I'm teaching the system of 666, I have to touch a lot of books. Fanele ngithinte iy'ncwadi ey'ningi. Ngiyacabanga seni aware about some of those books, about Daniel chapter 7, about Daniel chapter 2, 3, ne? Now we learned a lot about this system. Now I'm going to narrate a little bit what this system is all about, and most of the things engizozithinta namuhla izinto engazifundisa. Niyangizwa bazalwane? Izinto engenza njani engayifundisa. Now I'm going to explain the book of Revelation chapter 13. Ngichaze le ncwadi le ka Revelation chapter 13, the beast of 666, the 666 era. Abanye bayibiza ukuthi it's a period of tribulation, the 7 year of tribulation, ne? Ya prophet umpostoli Paulus naku Second Thessalonians. Ngizokhuluma kancane ngokwakhiwa kwethempeli kwaIsrael, but ngizothinta kakhulu uRevelation chapter 13. Now, but uPaul professed something about the Antichrist. When we speak about the 666 period, we speak about the era of the Antichrist and the false prophet. Each era is going to last 3.5 years. That is 1,260 days. Each beast will rule for 3 years and a half, for 42 months. And another beast, that is the false prophet, is going to rule another 42 months, which is 3.5 years, of which both of them are going to last 7 years total period. Ne? So I'm hearing people touching indaba digitalism. So I just want to rectify something. Nento engifuna ukuyihlalisa kahle. Ni understand. Niyangizwa bazalwane? Ukuthi indaba ye 666 is not only digital, but it's a full system. It's a world what? System. Niyangizwa bazalwane? But if digitalism is part of the 666 era, that of which is an advanced system of the 666. Is an advanced system of the 666, meaning that it's also under the subject of 666. Niyangizwa bazalwane? Because when we speak about this mystery, we speak about a whole system. Angifuni nibheke kuphela only one concept, but ngifuna nibheke as an overall what? Concept. But out of the body of the Antichrist, phakathi komzimba ka-Antichrist, kunama platforms nama departments ahlukahlukene. And these departments are grouped in seven mountains. In seven what? Seven spirits. There are seven spirits that are building the system of 666. Niyangizwa bazalwane? There are seven what? Spirits that are building the system of 666. In the midst of these seven spirits, kunalamakhanda a-advanced. So abiza ukuthi they are the advancement of the greater power of the beast. So these are the heads that will take charge towards the end times. Yila ke bese kuvela some of the technological systems that seems to be strange, and those technological systems, they reveal mostly that the coming of the Antichrist is nearer. Is what? And part of that is global digitalism. Global what? All right, kunento engifuna siyikhulume la, and indaba ka-Antichrist is a mystery. Indaba ye-666 is a mystery. Ngiyangizwa bazalwane? It's a mystery, yinto efihlakele. Only people with the Holy Spirit will be able to unveil it. Akusinto epractical. Once iqala ukubona ngabezizwe, isystem yakhona ibone namakholwa, then that is not the actual one, but the actual one will take place in the secret, such that only those who have the Holy Spirit will be able to read the number 666, because the Bible says it is a name of an individual. Cela ningifundele verse 18, Revelation chapter 13 verse 18. Ngizokhuluma ngalama system amabili bese siyovala. Kahle kahle ifuna siqala kahle kuDaniel. KuDaniel ngizoyichaza because I once taught this so that sizokwazi ukuzo overviewa the issue of digitalism, ne? And i-digitalism iqale kudala. I don't want people to get confused. Iqale qale ngalama ID wenu, banika amanamba, banika ini. Digitalism dala yaqala, net manje seya advance, senza njani? Because now the author, the founder of digitalism has to come and authorize it. Silindele into le. The authorizer must come, that of which is the Antichrist. So inama level of advancement, but seyikhona. Uthi uPaul umoya wakhe so uyasebenza. Umoya wakhe wenza njani? So yasebenza phakathi kwebandla, kodwa yena usesengakanjulwa umuntu ongena mthetho. I want to speak about the Antichrist because that is the man my eyes are highly focused in his coming. Umoya ekufanele niqonde izimpawu zokufika kwawo, umoya ka-Antichrist. Akumelanga i-biblical narrative isuke from the eye setting of the coming of the Antichrist. He is the beast that was professed by the apostles, the beast that was professed by Daniel, and the beast that was professed by Ezekiel, that it will come and govern and rule towards the end times. Izobusa 7 years. Revelation chapter 13, asixoxeni ngayo. Ngifuna just ningifundeleni uverse 17, uverse 18 and 19. Yes. 18 and 19. Yes. Nakhu ukuhlakanipha. Nakhu ini? Ukuhlakanipha. Nakhu ukuhlakanipha, yes. Onengqondo makabale isibalo sesilo. Onengqondo, the one who has the Spirit. Ngokuba siyisibalo somuntu. The one who has wisdom. Nesibalo sakhe singama-666. The one who has wisdom, let them unveil the digit that is 666. Isibalo singama-666. Nisho njalo ngithi? Yes. Now let those who have wisdom, those who have what? Wisdom. Because kuthiwa isibalo yiga. Ngicela uyifunde, sister, read again. Uverse 18. Yes. Nakhu nokuhlakanipha, onengqondo makabale isibalo sesilo. Siyisibalo somuntu. Siyisibalo somuntu. Nesibalo sakhe singama-666. Qhubeka, mama. Verse 14. Isihloko sithi uchapter 14 ke. Iwundlu laba. Ligcinile ku chapter 13. Yes. All right. Now listen. Ku chapter 13 Revelations, John saw two beasts. John saw two beasts. IBhayibheli lithi one beast came from the sea. Came from the what? And another beast came from the land. Now the sea and the land, biblically, they explain the world of God's people and the hidden world. Niyangizwa, bazalwane? Now the land is explaining the land of God's people. Every time angels, even in the book of Daniel, Athi uDaniel, I'm seeing an angel standing, inyawo elilodwa li in the sea, elinye inyawo li in the land. Every time this angel is speaking about a certain companionship that will arise where the Lord's people and the hidden world, they will form a union. Now, uthi uJohn, I saw a beast. I saw a what? A beast coming out of an ocean. And I saw another beast coming out of the land. One beast is the 666. It is the one that came out of the ocean. But another beast is the false prophet that came out of the land. Niyangizwa bazalwane? Now the Bible says, but the beast that came out of the ocean had got seven heads. Ibe namakhanda ayingaki? Uthi Johane makayibheka uthi elinye lamakhanda alo belidibekezwe okokufa. We read this book a lot. Ngiyakhumbula ngithapelo. Now iBhayibheli elinye ikhanda lalo belilimele. One of its heads had a very deadly wound during the time of the death of Christ. Ngizoyifundisa kahle nasesiyofundisa i-end times, ngiqale kahle ngale kuDaniel, the death of Jesus Christ. Uthi Daniel, I saw the beast, the antichrist, the aggressive beast being held, ibanjwa, ihlatshwa, iphonswa emlilweni. Sazoyifundisa lapho ne, but uJohn sokayibona in the future iphuma futhi esihogweni, ibuye izobusa umhlaba. Now the seven spirits, iBhayibheli lithi the beast had got seven heads, benamakhanda engaki? Igama layo u666, but amakhanda ayo bekayisikhombisa. It had got seven heads. Then mawufunda kumbhalo, these are the seven spirits that are fighting up against Jerusalem. These are the seven mountains. Nawufunda uRevelation chapter 17 la seyichazwa khona kugibele wesifazane oyisi, niyamkhumbula chapter 17, Babylon, the Babylonian woman, the prostitute on top of the beast. Ngale ku-17, the beast, there is a woman ohleli phezu kwayo, the woman called Babylon. The Bible says the seven heads of the beast are the seven spirits and the seven mountains, or the seven main kings that are representing the power of the Antichrist. Niyangizwa bazalwane? Ukuphelela kwamandla kaDrago. Nakukhulunywa ngokuphelela kwamandla kaDrago, kukhulunywa ngokupheleliswa kwa the seven spirits. Niyangizwa makhona? Now listen, these seven heads, it's a system. Ngiye ngayithinta izolo la kuthanda, ngathi ikhanda lokuqala i-world government, i-world, ikhanda lesibili i-world economy, khanda lesithathu i-world education, khanda lesine i-world security, khanda lesihlanu i world religion, khanda le-6 i-world glory, khanda le-7 i-gate of death. Le mimoya isikhombisa le, igama lawo yini? U-666. I-666 is not just a code ezohlala la, but it's a world system of anti-Christ. Ngiyangizwa bazalwane? Ihlanganisa the political government, ihlanganisa ini? Ihlanganisa the economical institutions of the world, all riches and finances of the world, ihlanganise i-world education. I-world education, it's a system of the Antichrist. Ihlanganise i-world security. For a kingdom to have power, it must have its own form of security. Then bese ihlanganise i-world idolatry, i-world religion. This fifth spirit is the representative of the false prophet, ikhanda lika false. Prophet, bese ihlanganise futhi inkazimulo yomhlaba. Ngizonifundisa ukuthi why ngisho njalo. Niyayikhumbula? Do you remember where did we get the definition of the seven spirits? Sizithole kuphi? Ku-Revelation chapter 5, angithi? But safunda kuKristu that of which the enemy also is the opposite of what Christ is. Makuthiwa antichrist, kusho ukuthi the opposite of Christ. So the seven spirits are revealed in Revelation chapter 5. IBhayibheli lithi kwavela iwundlu, a lamb appeared in the book of Revelation chapter 5, the lamb that was slain. It had got seven eyes and seven horns. Niyangizwa, bazalwane? Now ufunda uverse 12, lithi iBhayibheli, when the lamb appeared and took the scroll from the hand of God, lithi the angels of heaven, ingilozi zakuphi? Zasezulwini, they started glorifying the lamb and they said, "Worthy, worthy is the lamb, because you are worthy of one, power, two, riches, three, wisdom, four, strength, five, praise, six, glory, seven, blessing." Niyangizwa, bazalwane? The angels counted seven things ku-Revelation chapter 5 verse 12. Now we understand ukuthi, okay, these are the spirits of Christ, amehlo awathola in his victory. These are the seven crowns of perfection that Christ was worthy to wear. Bese phambi kwethrone kaNkulunkulu, lithi iBhayibheli, I think it's chapter something, chapter, what is the chapter la? Now they count imimoya phambi kwethrone kaNkulunkulu. The angels now, they were counting naphambi kwethrone kaNkulunkulu. There are seven spirits, zihlukana lezi zikaJesu nge-thanksgiving. Mazidumisa uNkulunkulu ingilozi, uNkulunkulu in the throne, God the Father. Zithi, "You are worthy of power, you are worthy of riches, you are worthy of wisdom, you are worthy of victory, you are worthy of thanksgiving, you are worthy of praise and blessing." Lezi ezingale ku-chapter 5 ku-lamb zihluka nalezi ezidumisa uNkulunkulu nge-thanksgiving, I think, ne-praise somewhere there, ne? But it's seven spirits before the throne of God and seven spirits before Christ. Niyangizwa, bazalwane? These are the seven crowns. Then mase siya ngale ku-Revelation chapter 13, sithola ukuthi noSathane una seven spirits. We learned from the lamb in chapter 5 that the lamb in chapter 5 verse 12, it had got seven spirits, and those seven spirits was a spirit of power where constitutions of God are established. Number two, there was a spirit of riches where the glorious riches of God are installed. Then bese-ke it has got wisdom where the intelligence of books of God are contained. It has got strength where the security of heaven, Jesus is called the leader of God's army. Niyangizwa, bazalwane? Strength, then there was praise, then there was glory, then there was blessing. There were seven of them. Then uLucifer, masithi antichrist, sikhuluma ngokuthi he has got the seven spirit but opposite with Christ. Am I making sense? Amen. Now it's a full system. Sesiyazi ukuthi, okay, if antichrist is the opposite of Christ, masithi anti is the against Christ. Now sesiyazi ukuthi he contains the same heads but opposite duty. Each head, one is a head of power, ile gqoba amakhosi omhlaba, constitutions of the world that are constitutions of the antichrist. Number two, world economy. These are the riches of the earth, he contains them. This is how we learned about the seven spirits, angithi? Number three, then he contains wisdom, that is the world education that we have. Number four, he has got world military. Namuhla sekuyenziwa nama-nuclear bomb, mamto. Enye ibomb nayingadubula la iDenelton yonke iyavithika, bayibiza ukuthi i-nuclear bomb. Kune-nuclear bomb, kune-nuclear hydrogen bomb. Amabhomu angazange asetshenziswe kakhulu lawa ayosetshenziswa nge-tribulation, nge-World War 3, kule 7 years. These bombs will destruct the world. They were only used two times ever since the world was created. Manje ikhona ebabiza ukuthi iHiroshima in Japan. It was used during World War II. In World War II, plus minus 50 million people were killed nge-World War II. I-World War 3 yiyo yoveza kithi biblical it's a period of tribulation, ngokomhlaba i-World War 3, and it's coming. It's what? Coming. But kunento engifuna siyifunde la, ngifuna sifunde ngale inzilo with these two beasts in Revelation chapter 13. Now lenye beast iyovela from the hidden world, iyovela from the beast of Antichrist. Hey, the beast of Antichrist iyovela from the political world. Then the false prophet uyovela kwa-Israel. Uyovela kuphi? Why sithi uyovela kwa-Israel? Because when the angel explains, it says u-Antichrist uvele from the sea. Enye beast ivela from the sea, enye ivela from the land. So when you read biblically nasencwadini zikaDaniel, the land and the sea, they are explaining the world of God's people and the hidden world, ukuthi ngaleso sikhathi abantu bakaNkulunkulu bayowenza ubudlelwano nabantu bezizwe. UDaniel makayiprofetha ubona isithixo, uthi lesi sithixo sasihlukene kayi-4. Neprofetha uDaniel uthi besinekhanda legolide, niyakhumbula, a chest of silver, a waist of bronze, then ingalo zaso inyonga, the thighs, they were made of iron. But uthi Daniel, ngibona in the iron legs of the beast, lapha phansi inyawo elilodwa lihlanganise nobumba, bathi ubumba bazama ukuhlanganisa nensimbi. Uthi uDaniel, ingilosi nabaprofeti uDaniel uthi the Lord's people will try to make unionship with the hidden world. Ngiyangizwa, ya, sazosifunda lesifundo lesine. Manje ngiyasummarize, kunala ngifuna ukuya khona ku-666. Now uthi uDaniel ngaleso sikhathi abantu bakaNkulunkulu bayozama ukuzihlanganisa nabe zizwe, and this thing happened during isikhathi sikaJesu, la amaRoma ahlangana namaJuda to crucify Christ. Today uDaniel uyiprofeta futhi ku-end times. Uyiprofeta kuphi ku-end times? Iprofeta na uJohn uthi kuyofika isikhathi uIsrael kuyovela i-beast from the sea, kuvele i-beast from the land, ziforme an alliance. I-beast yokuqala yakhe the picture of the i-beast yesibili, iyakhe i-picture ye-beast yokuqala, ithi abantu bayikhothamele, bayikhonze. That is Revelation chapter 13. So ifunda kahle mase sithola isikhathi. Now what is happening during tribulation, Israel and the political world, because Israel is the religious world, it's the religious, then the hidden world is a political world. Now these two worlds will come into unionship. The political world will rule 3.5 years in Israel. Then the Antichrist, 666, will rule within that 3.5 years. Then another beast will come from the land, from Israel. Yila uPaul athi because bengakholwanga yilabo abamakhela ithempeli, angithi u-false prophet ubani? U-false prophet uzovela from kwa-Israel. Uyozalwa khona, abantu bacabanga ukuthi he is the true Messiah, because more than Jews still don't believe that the Messiah was Christ has already come. Bakholelwa ukuthi uMessiah useza. Uthi uPaul uyofika umprofeti wamanga, enza izibonakaliso ezinkulu kwaIsrael, bamkhothamela, aza ehlalise endlini kaNkulunkulu, athuke noNkulunkulu wasezulwini ngomoya kaAntichrist. Uyozalelwa kwaIsrael. Bese kuzoba na the two witnesses abayoshumayela ukuthi akusuye lo uMessiah, nguYeshua. These two witnesses are in Revelation chapter 11. Namuhla ngenza isummary, ngenza ini? Ngifuna ukulungisa le ndaba ye-digitalism. Niyangizwa bazalwane? Ngizoyifundisa kahle le teaching iphelele. Siqale kahle kuDaniel nizoyi-understanda. It's a very interesting teaching. Ingenza ngifuna ukujayiva ngoba uJesu wathi nakayambula inkosi yayingakanjulwa kwabaningi ngwamthoko. Uzoyizwa masizongena kiyo uDaniel chapter 7 no Revelation chapter 13. Niyakhumbula the four beasts ngale ku Revelations. Let me just give you the what, the sweet meal ne ngale ku Revelations, ku Daniel chapter 7. uDaniel, bheka wenza uDaniel, not uJohn, uDaniel. During the time of Daniel, uJesu beyangakazalwa, bekusele 500 years before Jesus. It was about 500 years before Yeshua was born ne. Niyakhumbula ngithi siyifunda, soyifunda kahle, but today I'm just giving a summary. Soyifunda masisi setendeni, ngizoyichaza kahle. Now lapha ku 500 years uDaniel ubona, before uJesu azalwa, 500 years back, uDaniel ubona inzilo ezine, ubona four beasts. Uthi izilo lokuqala ngalibona liphuma olwandle. These were the four beasts that will rule the end times ne. Uthi ubona the first beast. The first beast was like a lion, beyinjengengwenyama iphuma olwandle, inezimpaphe eziyi-2, it had got two wings. Then uthi wayibona inikwa ingqondo yomuntu, yanikwa umbuso. Emva kwaloko uthi Daniel, ngabona izimpaphe zayo zihlwithwa, izimpaphe zazo ezathi, I saw the wings being uprooted. Then it means the kingdom fell. Uthi after the first beast that looked like a lion, nizwe lento engizoyikhuluma la. Then uthi, then I saw a beast that was like a bear. Uthi ngabona isilo lesibili liphuma olwandle, from the hidden world. Maliphuma olwandle, lisho ukuthi liphuma from the hidden world. This is where we notice ukuthi the ocean in the Bible explains the hidden world, because all these kingdoms Daniel professed, they were kingdoms from the hidden world that oppressed Israel, yabo. And then bese the land is explaining the nation of Israel. Now bese uthi Daniel, the second beast beyinjengebheri. The first one was like a lion, the second one was like a bear. It had three bones in its mouth, beyidla amathambo amathathu kuphi? Emlonyeni wayo. Lithi iBhayibheli kwaphuma izwi embonweni uDaniel, wathi leli zwi lathi kuyo le beast, lathi kuyo idla inyama ngendlela ufuna ngayo. Lithi iBhayibheli yadla. Uthi Daniel, ngisamangele, kwavela, uthi nayo ingqondo yomuntu, yabusa. Uthi emva kwaloko ngabona kuvela the third beast. Uthi this one was like ingwe, a leopard print beast, yayina four wings and four heads ne. Yes, uthi esamangele the fourth beast, uthi kwavela the most aggressive, the most. Uthi this one, yes, four, it had 10 horns, yayinamaphondo ayishumi ne, 10 horns. And uthi yayinamazinyo ensimbi, yayinamazinyo ani. Uthi wayibona igadla ini konke kwakusendleleni yayo, inyathela konke. Uthi asamangele la kulamaphondo ayo, in the horns, uthi wabona kuphuma iphondo elincane, iphondo elinjani, linamehlo nomlomo. Uthi leli phondo lawisa amaphondo amathathu. Uthi laqala lakhuluma izinto ezinkulu, lathuka yonke into, lathuka noNkulunkulu wasezulwini, layigabisa, laboasta. Uthi ngalibona leli phondo lilo nabangcwele bakaNkulunkulu, eprofeta the kingdom of Rome. Now the four beasts, lalela, the four beasts was the kingdom of Babylon, makachaza uGabriel kubo chapter 8, chapter 9 to chapter 12 ne, was the kingdom of Babylon. Umbuso kaNebuchadnezzar was the lion. Then wawumbuso kaNebuchadnezzar, the bear was the kingdom of Persia, niyakhumbula ngithi. Then the third beast was the kingdom of Greece, iGreece le e-implement ama-system we-democracy nama-politics. Ngizonikhombisa i-system ka-Antichrist, nizoyibona ne. Then bese the fourth one, the third beast was the kingdom of Greece, angithi, makachaza uGabriel atshela uDaniel, uthi umbuso wesine umbuso waseGreece, umbuso waseGreece. Now bese uthi uGabriel, then the fourth one was the kingdom of Rome, lesikhathi uJesu azalwa la. It was the aggressive beast eyalwa nabapostoli, ibulala abazalwane, yabethelwa noJesu esiphambanweni. Uthi uPaul. Uthi Johane wayibona ihlukile kunalezilo ezinye. But this is where the interesting story gets. Ku chapter 7 lapha kubo verse 13. Uthi Daniel, then okay, lapha ku chapter 12, ku chapter 7 verse 12, Daniel. Ku chapter 7 verse 12. Uthi Daniel, ngabona lesilo lesi ngalezo ikhathi sibanjwa, senza njani? Sibanjwa. Uthi Daniel ngasibona sibanjwa, sihlatshwa, sibulawa. That beast that was so aggressive, killing everything. Uthi ngasibona sihlatshwa, siphonswa eHades. Uthi lezi ezinye ziyi-3 inzilo, uthi ngabona umbuso wazo ususwa ne emhlabeni, zasuswa emhlabeni, but ukuphila kwazo, their life was continued. This was from the time of Christ up until today, meaning that iGreece neRome nePersia neBabylon zasuswa emhlabeni. Asibuswa iBabylon namuhla, asibuswa yiRoma, asibuswa yiGreece, asibuswa yiPersia, mara ukuphila kwazo kwelulwa ikhathi neyikhathi. This is where we discover the mystery of the beast, 666. This is where the mystery comes. Now, after 500 years from Daniel, uJesu wazalwa, washumela, uJesu wahamba emhlabeni, wafa, wavuka, wahamba ezulwini, kwazalwa abapostoli, baqala bashumayela ivangeli. UJohn the apostle ubona something very interesting. Chapter 13, ubona the four beasts in Daniel chapter 7 seziyinto eyi-1. Ubona yini? Ubona the four beasts in Daniel chapter 7 seziyenze njani? Ziyinto eyi-1. Lapha ku-chapter 13, the book of Revelation, uDaniel ubona uJohn the apostle, uJohn noDaniel bagcinana 500 years ago. That is their timeline, meaning that uJohn had an independent vision. Ngiyangizwa, bazalwane? Ngikhuluma ngendaba ye-digitalism ukuthi ningabi confused kakhulu. It's part of the beast, it's not the main beast. UJohn ku-chapter 13 uthi ngabona isilo siphuma olwandle. Ubona manje isilo siyabuya, senza njani? Siyabuya, mara nase sibuya sinomzimba wezinzilo ezingaki? Eziyi-4 ezikuDaniel chapter 7. Mara lento ibona nguJohane manje. UJohane uthi, "I saw a beast." Uthi le beast had got 10 horns. Beyinangaki? Beyina 10 yani yezi mpondo. Yayinimpondo ezingaki? Eziyi-10. Lalela, those 10 horns were in the fourth beast in the book of Daniel. Sizoyifunda. Ngathi ngingaba ne yini lento le, yini lento eniyibeka la, ithini? Projector, yes. Ngathi ngaba ne-projector, mamthoko, ngizoyifundisa kahle le system, nizoyibona lento esiyikhuluma sithi ama-education womhlaba, umzimba ka-Antichrist. Lapho iyovela kahle ke, nizoyibona ngqo, singayishumayeli, niyibone ukuthi i-connect kanjani incwadi kaDaniel nencwadi ye-Revelation chapter 13. Daniel chapter 7 and Revelation chapter 13. Ku-Revelation chapter 13 uthi John, uthi ngabona isilo esePatmos, eboshiwe ejele. Uthi ngabona isilo, lesi silo sasinezimpondo eziyishumi, sinomlomo wengwenyama. Sithe ingwenyama ngale kuDaniel was the first beast. Uthi esabhekile, uthi but la emzimbeni ngabona leli silo linezinyawo zebhere. Linenyawo zani? Ngale kuDaniel chapter 7 ibhere bekuyini? Beku number 2. No, number 2, silo lesibili. Una ibear was the second beast, ne? Yeah, second beast was a bear. Checkani kahle encwadini zenu. Yes, uthi okay, sizoyi-check. It's a bear, it's not a third beast. Was iGreece, the leopard print, ne? Look, uthi John, inyawo zaso kwakuyinyawo zani? Zebheri. Hawu, ngale kuDaniel isilo lesibili yini? Hebheru. Uthi lesi singale ku-chapter 13 asabhekile uJohane, uthi ngabona umzimba waso uyi unjengengwe, unjengani ingwe. KuDaniel beku beast number 3. Uthi asabhekile, uthi wabona sinezimpondo eziyi-10. Impondo eziyi-10 kuDaniel bekuyisilo lesingaki? Lesi-4, meaning that ibizwa i-one world order leyo nto le. The devil implemented i-one world order. All the four kingdoms were given a life. Uthi uDaniel nafundwa uchapter 7 verse 12, uthi ngabona lezo zinzilo zisuswe emhlabeni, kodwa ukuphila kwazo kwelulwa. From the time of Christ kunqotshwa the fourth beast, that was the kingdom of Rome. Angithi kubusa iBabylon before Jesu azalwa, kwagcwalisele kumbhalo kaDaniel, kwabuya kwabusa iPersia, umbuso kaDarius, kwabuya kwabusa umbuso wamaGreek, kwabusa umbuso wamaRoma, kwazalwa uJesu. Angithi uJesu wayibulala leli silo nakafe esiphambanweni, iRoma yawa after those years. Isilo lakhona, umoya wakhona wabanjwa Pontius Pilatus. Now uthi uJohane, ngibona lo moya uyabuya futhi, naso ubuya sowuhlangene lama beast onke oyi4 ahlangene emzimbeni owodwa. Uthi ngabona ukuphila kwazo kwelula izikhathi nezikhathi. Now sathi thina, how is Daniel interpretation of chapter 7 verse 12 uma athi ngabona ukuphila kwazo kwenza njani, kwelulwa? Sa-check-a ukuthi ukuphila kweBabylon, ukuphila kwePersia, ukuphila kweGreece, ukuphila kweRoma bekuyini. iGreece, idemocracy ibuya eGreece, is the life of the third beast, is part of the life of the third beast. Idemocracy ibuya eGreece, isystem ye-world end time government ibuya eGreece. Bese ipolitics ibuye eRoma, ibuya kubi, it is the life of the fourth beast. Ash, yabona mase ngishaso mamthoko ukuthi ngingahamba namuhla ngihambe ngezulwini. Ngathi ngingathatha nje Jesu, ngithathe thathe inkosi, ngihambe lo mhlaba onamanikiniki. Imedicine ibuya kuphi? eGreece. iGreece prophet uDaniel yabonwa ukuphila kwayo kwelulwa from isikhathi sikaJesu towards the end times, ibona uDaniel chapter 7 verse 12. Now iGreece yazala i-modern medicine, yazala i-natural philosophy, modern philosophies of modern science bazalwe eGreece. Ilife yayo yaqhubeka izikhathi nani nezikhathi, ibuye eGreece. When you look at universities, the first university came from Rome. Niyangizwa bazalwane? University yokuqala ya-implementwa kuphi? It's a life of the fourth beast. Wonke lama systems lawa, they rotate within the four beasts. Their foundation is the four beasts. Technology and engineering came from Rome. The beauty of all these things esinazo la emhlabeni la ezenza ukuthi singamfuni uNkulunkulu. Sathane wenza izinto ezinhle ukuthi abantu bakhohle ukuthi linyanga bazofa, ahambe ngemoto ayizwe imnandi ngathi angalala, kanakazi ukuthi usalelwe i-3 days, asalela angayokhonza uNkulunkulu, aqaba ukuthi bumnandi buhlala njalo, kanti ukuphila kwakhe sekuyobizwa. Makathi phapha, phefumulo uyaphuma, akasebenzela uNkulunkulu, akaphendukanga ezonweni. Zonke lezi zinto lezi sa-implementwa intelligence yomhlaba. Uthi Jesu ingcebo yomhlaba ekhohlisayo, izinto lezi ezize ukuzosusa ukukholwa kwabazalwane, zibuya from the four beasts lives, zibuya from the lives of the four beasts. Mara bheka, kunento engifuna ukuyikhuluma. Ngithe i-666 isystem, angithi ngithe i-666 ini? Isystem. Now these four beasts, according to John, uthi John, they will shape the end times. They will shape the end time what world. I-democracy sithe ibuya kuphi? Sithe ibuya kuphi idemocracy? EGreece, angithi? Iscience ibuya kuphi? EGreece. Ipolitics ibuya namuhla, ngithi imibuso yanamuhla ibusa ngepolitiki. I-law yamacourt lawa khona ibuye eRoma. It was established eRoma ukuthi umuntu makabulele nimgweba njani. I-Roman Catholic, i-Roman Empire ya-establisha amakhalenda esiwasebenzisa kabuya kuphi? eRome. Yo, mara Daniel, uDaniel wayeprofeta lento ukuthi lezi nzilo ziyobusa izikhathi, amasiko azo ayobusa izikhathi zokugcina. IOlympics isport sibuye eGreece. I-acting ibuya eGreece. Ama-stadium abuya eGreece. Ama-theatre abuya eGreece. Zonke lezi zinto lezi zamanyala egcwele emhlabeni zibuya kuphi? EGreece. I-false religion ibuye eBabylon. I-false idolatry ibuye eBabylon. Umhlaba lo ushape ilama beast ayi4 aprofeta uDaniel ukuthi before the coming of the Messiah, these four beasts will rule the end time world. Cabanga lento yaprofeta 2500 years ago, even 500 years before Yeshua was born, but today those prophecies have came to a fulfillment. Education, modern education came from Greece and Rome. Lezikolo lezi ezigcwele la. Uthi uJohane leli silo lihlanganise wonke lamasilo, kusho ukuthi uJohn nakabona ubona iGreece neRoma neBabylon nePersia zihlangene into yodwa, ziyi-system manje, zini? Ziyi-system. That is why I'm saying 666, and leyo system yabizwa ukuthi i-666, meaning that everything that came from these nations are the works of the Antichrist. Ningizwile ngitheni? Yonke into ephume kulezi zizwe eziyi-4, ngoba uJohn uthi lo mzimba ku-chapter 13 waleli silo lika-Antichrist, uthi lalile izinzilo ezine eziku Daniel chapter 7. Now lezi nzilo ezine sezihlangene zinto eyi-1, igama lazo u-666, meaning that everything that came from these four beasts is 666. Politics is 666. Sengiyayihumusha, ngithi sengiyayihumusha. Democracy is 666. Olympics is 666. Education is triple. Hayi, yabona la seyakhuphukela mamtho, yabo. Hayi, la kumnandi la, ne ngathi ngingagida, ime la, ime la, shumayele. Jesu uyabuya, phendukani, ngoba mina I love the Bible. Always I say this, Mam Dube, the Bible is not a textbook. It's not some university professional professor book. This is a life book. That book is alive. Amen. Because izinto zonke eyayiprofetha zenzeka ngo qamashi. Uzumfundisi athi ushumela njani ungana matric, ushumela kanjani ungana 666? Uyayazi lento ibuya kuphi? Ibuya eRoma. Amaphilisi, they are in the body of that beast yabonwa uDaniel noJohn. Igama layo yini? U66. Onokuhlakanipha, onokuqonda makazi ukuthi lela silo. Ningazisoli ngezinto enishisile, neso nishisa into zika anti Christ. Manje lapha i-technology, i-digitalism, manje i-science, i-beast le iphethe i-science kiyo, iphethe i-technology, ne iphethe i-education, iphethe i-lifestyle, iphethe ini? I-lifestyle, iphethe ama heritage, iphethe idolatry, iphethe democracy, iphethe politics, because all of them, they came from Greece, Rome, Egypt, Greece, Rome, Babylon and Persia, the four nations. Iphethe ama constitutions omhlaba, ama legislations omhlaba abuye Roma, iphethe ama universities, iphethe yonke into. Ihamba lithi iBhayibheli, abantu bezikhathi zokugcina bamangala, bamangazwa amandla nokuhlakanipha kwezilo. Bamangala noma inkosi babiza ithi hambani nishumayela, abafuna ukuziyeka izinto ze-666, bafuna ukuyohlala kizo ngoba liyabamangaza izilo lomhlaba ngalendlela liyenza umhlaba sowuqwebu uqwezu qwezu ngakhona ukuhlakanipha kwalo kubanjwa imiphefumulo yabantu ukuthi bangakholwa. Bakhanda abagqoke lapha ema-laboratory, bagqoke iy'ngubo ezinkulu, bayo-check i-COVID-19. IBhayibheli lithi izifo zonke zibuye esihogweni. Bona bathi natural cause, izifo zenzeka nge-natural what cause. UNkulunkulu uthi izifo zonke zavela ngesono, ziphuma eHades. Now bona bathi izifo ziphuma from the natural world. But hayi sisi, nibogeza izandla, nibo ba hygienic. Le infection le, it's because ni unhygiene. UNkulunkulu uthi izifo zonke ziphuma esihogweni ngenxa yesono. Bese unithatha lelo philisi, uyaliphuza, uvumelana naleyo doctrine yamanga. Phathi i-TB ikhoswa ama-bacteria nama-influenza bacterias. UNkulunkulu uthi lento le iphuma esihogweni. Haleluya. Nangu sime ngami, niyambona ngishifta la, uzozisola ya nimshifteni, ngoba nasengisuka la uyokhithika phansi. Now the system has got body parts of the four beasts. It's a system, 666, i-system esencwadini kaDaniel chapter 7 ihlangene ku-Revelation chapter 13. Ku-Revelation chapter 13 uJohane wathi igama layo u-666. That is why we are saying kunabantu abazofa bawuthanda umhlaba. Athi uJohane ku-chapter 2, First John chapter 2 verse 5, ningalithandi izwe nezinkanuko zalo, ngoba othanda izwe uthando lukayise alukho kuye. Kunabantu abazokhota i-666 spiritually bangakayifaka ngemabunzini, ngoba once you start to adopt the cultures of this system, le code iyahlala la kuwe in the spiritual body. Wena usabheka ukuthi usafuna ukuyamukela, usalinda ukuthi hayi, nasengibona basibamba basibopha siyifake ebunzi, kanti abanye sebanayo. Ukupolitiki umzalwane ukubo polo, hey jiki jiki, hey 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 hey, uyatoyitoyi, hey hey hey, silola amalungelo abantu, hey hey. Hawu jiki jiki, sekasesikolweni uyafunda science. Jiki jiki, sowuphumile lapho, sowuse nakathi pha, sothanda izinto zomhlaba, thanda imali, uyabribe, wenza net. Nawuqeda nawufa, your body has got the symbol of antichrist, because this life are codes of this beast. Iyimfihlakalo. That is why ibandla aliregisterwa phansi kwe-world government. Don't take the church of God and register it under the constitution of this world government. Umuntu uthatha bathi sithobela amakhosi, afike lapha aregistere ibandla labazalwane, aliregistere phansi komzimba ka-antichrist. I-government lento kaJesu, i-government akusi i-religion, i-government. You can't register a kingdom under another kingdom. You can't do that. That is why amabandla khona registeriwe kuvuka ama-gay phakathi mabakhonza. The more bakhonza kuvuka ama-gay, kunokuthi kuvuke kuphuma ama-gay, kuvuka ukudakwa phakathi kwamabandla, ukuthandaza, ukuthanda, ngoba labantu bathengise amabandla kaNkulunkulu phasi kwesystem yomhlaba. Nabathe bayathandaza, imimoya kaSathana ayiphumi, nezono aziphumi emabandleni. Why? Ngoba ibandla lithengiswe under the system, uSathana uneshare phakathi kwalo. Phathi ibandla lingaregisterwanga kanjani? Why lingaregister? Asiliregisteri ibandla ngoba le system i-system ka-antichrist. We cannot register the church of God under the system of 666. I-666 are the four beasts in Daniel chapter 7. UJohane uyawabona sekahlangene ku-chapter 13, ayisilo elilodwa phakathi kwalo. We cannot, it's a kingdom kaSatan, we cannot register the kingdom of Christ under it. Makuthiwa submithane emakhosini, kuchazwa lokhu. Uma kungenzeka inkosi yala eDaniel 10 ithi sifuna abantu abazoshanela indlela lapha, bashanele, asinamali but sifuna indlela ishanele, abazalwane, they are the first people ekufanele batholakale lapha bashanela ini indlela. Thobela amakhosi, lokhu uJesu akhuluma ngakho. Ngiyangiza bazalwane, ngoba abantu botoyitoyi, abantu abangakhona bathi angeke, ngeke siyoshanela indlela nosibhadalana. Abazalwane thina, we don't complain, we go and sweep the road. We are the most a circumcised nation in the world. Sineyithelo kithi enhliziyweni zethu, ngoba inkosi ithe siyoshanela ini indlela. But inkosi mayingenza isithixo njengoNebuchadnezzar, ithi sisikhothamele, asikhothami kuyo yonke into abayishoko, siyazithoba. Nangathiwa sokhonza amadimoni lemathuneni manje, kuthiwe sokhonza, hayi hayi, uPaul usho kahle, imizimba yabantu abafile uma ngasindiswanga usesihogweni, uma sindisiwe efe sindiswe useparadise. Lapha emathuneni lapha imiphefumulo ihambile, lapha into esele lapha ama demon. Yo, usho njalo uPaul encwadini yabase Korinte, 1 Corinthians chapter 10 verse 19, uthi uma bezizwe bahlaba, abahlabela uNkulunkulu, bahlabela ini? Amadimoni. Hanzi nje kwachithe igazi, uthi uPaul kuhlatshelwa ini? Bathi thina sithabo gogo madimoni, asimadimoni. Bona bahambile, baku judgment kaNkulunkulu. Uma ngabe wafa sindisiwe ugogo, usezulwini hleli noAbraham esifubeni uncikile. But if ugogo wafela ezonweni, useHades. Ayikho enye indawo especially kuthiwa bahleli kiyo, is either baseHades or bakuphi, basembusweni kabani? KaNkulunkulu. USathane uza ngeyithomba atshontshe amathuna angabiyelwanga, anganamoya engcwele, ngoba umuntu ongasindiswanga umzimba wakhe amadimoni. Hawu, kunini siphupha amanto, uthi ulele ebusuku uphuphe omunye umuntu ongamazi akugijimisa, ubani loyo? Nawuthi uyabheka, akekho in your family, akekho. Elinye ilanga uphuphe ugijiswa inkomo. Yini inkomo? Yini inkomo? Ugijimisa inkomo, ikhuluma, gogo bheka inkomo. Elinye ilanga uphuphe intombazane iza kuwe ithi bhuti woza la. Elinye ilanga uphuphe lento enza amaphupho anje, iyakwazi nokuwenza amaphupho, yenza izithombe zabantu abashona, ibalethe ebantwini, ibagulise, bafake imimoya, abantu baqabanga ukuthi babizwa ngabadala, kanti uSathane babambile ukuthi bahlabele, ngoba amadimoni aphila ngegazi. Manje uSathane uyazi mangavela ngamaphondo akhe, akekho umuntu ozomenzela imihlatshelo. Nabaqeda ukuwahlabelela lamadimoni, ayahamba ubulala abantu, afaka izifo, achitha amabandla, enza nakalambile azohlupha la ekhaya, ayahlupha ngoba senenza isivumelwano nawo. Kuthiwa kumele kwenziwe umsebenzi, naningawenzi kuphula abantwana iy'nyawo, abanye bathola ama-accident. Naniqeda niyahamba nohlaba iy'nkomo, niyawaphuzisa, ayadla, nakaqeda ayaphuma, ayagijima, akuhlakazeka isiganga, abulala abantu. UNkulunkulu elinye ilanga uyonikhomba ukuthi imisebenzi enayenza ekini ibulela abantu abayingaka emhlabeni, ngoba amadimoni akazange emhlabeni ukuzokhonza abantu. They don't care about people, they came here to destroy the kingdom of God. Athumba abanye ukuthi asebenze under that kingdom. Masithi siyabatshela abantu abafuna ukuzwa, banenkani. It's okay, they will be preached the gospel. Igospel ifikile. Thina nina phumani in the body of the Antichrist. Namuhla ngithi phumani in the world systems, ngithi phumani in the body of 666. Digitalism is technology. It is the sixth spirit of the beast. It is the sixth spirit, the spirit of glory, where the devil is upgrading technology to a systematic way where people will be able to communicate. Elilanga bazokufaka ifoni la esandleni, bayifake la phasi kweskin, ukhulume nje kuphela uthi 071 235 4445 7, ngoba ngithanda izinto. Hey, yihle lento iphasi kweskin, ayisi 666 le. I 666 ipolitics. Lo muntu ofaka icode la nomumzala noku politics bayafana, just akukafiki the original ruler, ngoba the system is 666 overall, according to John chapter 13, I mean Revelation chapter 13, where John sees the beast, and Daniel chapter 7. Uyizwile, mam Dube? I-system yini? I-system uSathane uyayi-upgrade. The more i-upgrade abantu is the more bayifuna, is the more benza, uyayikhazimulisa, abantu benze njani? Bayifuna. Nakangena lapha ebhenk athi uthi clip clip, athi yabona sesiphila kamnandi, clip clip. Nakafika eShoprite, clip clip. Isystem lento leyo enza abantu balithande izwe, ngoba injongo yayo ukuthi abantu babone ubuhle bomhlaba. The more babona le moto ezinhle is the more bafuna ukuya ema-university. Ala umuntu aqede 50 years afunda, angawutholi nomsebenzi, kuthi umsebenzi awukho. Ngicabanga ukuthi bonke labantu abale South Africa bazoqashwa bonke. Hayi, angifuni ukuthi ngiyazisola ukuthi why inkosi ngamosha isikhathi esingaka, kube ngangishumela le 12 years yonke. Bonke labantu abala khona manje sekuthiwa ama grade 12 akasakhona uku-accommodate because there are too many. Imisebenzi yaphela instead ukuthi increase. Bazoniqasha nonke nina. Why ningezi kuJesu? Lokhu busy umele mhlawumbe baqashilwe nenhlanhla, nabangaqashanga ke. Why ungavele nawuthi phapha phapha so na 60 years so uhola pension, dala ufuna nomsebenzi? Nabantu abafundile abasebenzi abaningi, millions of them in South Africa. Ngapha abanye basafunda, babayisabo ke labantu laba, bafuna babambe the system. Nakaloku alangazelela, langazelela, langazelela, nakaqala athi ah, ngiyangala, sekusele 2 weeks ukuthi ashone, sekusele 2 weeks ukuthi enze njani, wenzeni. uNkulunkulu umbizile athi hamba ushumela ivangeli, wanqaba. Isystem le nalobuhle bomhlaba buza ukuzobamba ukukholwa, kuze ukuzolwa noJesu, kulwa noJesu, ukuthi uJesu abantu bangabheki kuye, babheke ezweni. Ngendlela ebabambe ngayo, bakhonza kayi-1 ngeviki, 6 days yonke basezweni, bathunjiwe, babanjwe yisystem ka-antichrist. Uthi uJohane nawufunda, uthi abantu balandela isilo, wehle nayo nje kuchapter 13, uthi balandela isilo bemangala ngalendlela isilo lingakhona. Bathi ubani ofana sho uyifunde kahle lapha ku chapter 13, lithi iBhayibheli abantu bazothi ubani ofana nesilo. Thola umzalwane abhiza scrolla, nami beyina ndingibamba le system, thole ngiscroll imoto lapha, scrolla Jesu le ngenza ngathi uJesu yabo ngiyamroba Jesu, yabona ngulayisha abazalwane. Nathi uyabheka imoto yakho, uyabona le moto le inobusathane le, ayinakukholwa le, wayithenga uyohlubuka. Pride la yoba iningi, yohlubuka la, wayithenga imoto eyi-68 million, uloku uyaphupha usuku nemini, uyayi-check-a, gcineni ugcina ungena ku-gambling, ungena ku-gambling ngoba ubanjwe i-system ka-anti. Now usothi gambling, usabanjwe i-gambling, gambling, gambling, sekuphela isikhathi, ucede 10 years u-gambling ikushayile, uthi ngcono ngiyofunda. Fundi, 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 nawufika kuwe efundweni, nawufika emayini bathi sifuna experience, sowuqede 15 years, bathi hawu, sifuna experience, bathi hambe wenza ama-practical, wenza ama-practical, nawuthi pha, because they keep delaying you, so usalelwe yi-2 years ukuthi ufe emhlabeni. Awuboni nokuthi usalelwe yi-2 years. Ukhona omunye usalelwe iviki, uyajayiva la khona, akazi ukuthi ilanga lakhe seliyasondela. Isystem le idesignwe njalo ngoba into enkulu kufa kwemiphefumulo yabantu, ukufela esonweni noma ekulungeni. Sukumani, i-digitalism is part of the system. Ungeze umuntu athi hayi, thina silinde phela i-digitalism nase-implementwa khona. I-politics kudala yaqala, is part of the antichrist. That is why ama-constitutions a-implementwa le ka-government amelene nebhayibheli, aniwaboni namele nebhayibheli. That is why economy nanithi niyangena emsebenzini aniyitholi, bathi sifuna umoya ka-antichrist, but sizoniqasha ningakafundi lento zika-antichrist ezimele nebhayibheli, ukuthi umuntu waqala imfene. I despise these theories of the devil. Egama likaJesu I rebuke them. Ungafundanga leyo nyakanyaka leyo, asiqashwa. Kumele niletheni zonke le certificate zenu, soyifaka umlilo, ngamane sihlupheke siyofa nandaba, but sazi ukuthi nasuka la siye kuphile noku okufake phasi kombhede. To zika antichrist zibambe amakholwa, ngalithandi izwe nezinto ezise zweni. So the digitalism, it's an upgrade of the sixth spirit, the sixth head of the beast. Kunekhanda lamakhanda aso, lelo lokuqala lepower, ikhanda lika dragon, lika Satan. Leli lesibili le world economy. Leli lesithathu le wisdom, education. Leli lesine lika antichrist, le strength, ikhanda lika antichrist. Leli lesi-5 le world religion, lika false prophet. Leli lesi-6 lenkazimulo yomhlaba. Kunale mimoya emi uSathane, isihlalo sakho sihleli phezu kwemimoya isikhombisa. Now leli lesi-7 lokufa, ileli elizala izifo zomhlaba. Now these seven heads, the ku-tribulation, wonke lamakhanda oyi-7 azonikwa amandla ukuthi abuse at the same time. This will be the full rule power of Satan. Uthi Paul uyobusa ngamandla kaSathane onke. Nangale in the book of Revelation chapter 13 kuthiwa the beast will rule the world with all power of the dragon. Manje nge-tribulation uzobe sekeza, kuzobe kuze umnikazi wale system already esi kiyo, uzobe sekanzulwa lapho, umoya wakho usesekhona, usho njalo uPaul. But ngaleso sikhathi uzobe sekeza as a government, uyoza as a government lapho uvela as a beast, but uyoza as a government, alwe nomhlaba, awunqoba umhlaba within 3.5 years. Kuyofa abantu abaningi during that era. Nakaqeda ukubulala abantu abaningi, umhlaba wonke uyosubmita i-constitution. Ngizonifundisa u-antichrist ukuthi uyofika njani nge-tribulation. Sezoyifundisa nge-end times, nge-eschatology. Soyifundisa ukuthi eschatology ithini ngokufika kuka-antichrist ne-tribulation, sofunda into detail. But today I'm just giving you that the digitalism is part of the system. Politics is part of the system. Democracy is part of the system. World education is part of the system. World riches is part of the. Ngathi iBhayibheli, ukungena komuntu oqebile embusweni kaNkulunkulu kungangekamela lifohla imbobo yentunjana. Like a camel penetrating an eye of a needle. It's almost impossible for a rich person to enter the kingdom of God because inhliziyo yakhe ithunjwe umhlaba. Bangaka abantu abayobhubha nge-judgment day? This is how bad judgment day is going to be. That is why Jesu wayekhathazekile ngesikhathi sethu. Kunabo Paul bekhandwa ngamatshe, bebulawa, behlinzwa. UJesu wayengakhathazekanga kakhulu ngalo, wayekhathazeke ngathi, athi maye ngalezo ikhathi, ngiyophinde ngikufumane yini ukukholwa? UJesu ebona isystem ibambe bonke abantu, ethi kodwa ngiyophinde babheka abaprofeti bamangakana, abazi ukuthi isystem ibabambile, bambe nabafundisi bayala ukuvuma, bayayibona, ayothi abayiboni, bayayibona le system ka-antichrist. Mara ngoba bafuna ukuthi abantwana babo bacebe, babe ney'moto, babe nani, bathi hambani nina nifunde, nithobele amakhosi, kanti babanjwe i-system and bayazi enhliziyweni zabo ukuthi abantwana bafunda amanyala ey'kolweni, bagqoka amabhuku abantwana babazalwane, baye ey'kolweni bagqoke iy'keti, baveza amathanga anga bathi umthetho wesikole, ipolicy yesikolo, kufanele bagqoke njalo. Bantwana abazalwane balapho babanjiwe, umzalwane ubanjwe isystem, akakhoni ukubadedela. Is a system of the antichrist. Ungalifunda incwadi kaDaniel, niyoyifunda, nifunde uchapter 7, funde nje Daniel chapter 7 umqede, ufunde uRevelation chapter 13, ubone kwenzakalani lapho, bese uyafunda ukuthi lezi izwe eziprofethe uDaniel eziyi-4 emhlabeni yini into zazo. Make sure you come out of those things and serve Christ with the fullness of your hearts.